Naqala ngathi yes. isilongo. Yeah. Cha bafowethu ngibonge nje ithuba nani bafowethu ithuba ehlale zinikeza lona nokungibekezelela nje bafowethu ngendlela ehlale ningibekezelela ngayo. Ngiyayibonga inhlonipho yenu nendawo eninginikeza yona la eMpumalanga ngoba kubona kokungabanye abantu babengeze benginike ukubekezelela nake nanginikeza khona naze akwazi ukuthi ngithole i-chance yokuzosebenza futhi ngibonisa abantu ukuthi ngineqiniso kangakanani nokuthi ngibathanda kangakanani. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga uthando lakho. Siyababona nabantu bayakuthanda. Siyibonile i-album tour yakho. Uzongicorrecta uma ngi-wrong kodwa ngathi uqale ePlayhouse eThekwini. Ibi-packed nakhona. Wenza imangaliso. Uyazi wenza umbukiso bhanyabhanya esingawu-understand lapho. Wabuya waba se-Carnival City. Your next tour is in Cape Town. La Mpumalanga uyiletha nini khona? Yini lokhu usigege? Ngoba kanti uyasikweleta phela. Ngigege engicabanga ukuthi eMpumalanga uma ngabe ngibuye eCape Town cishe kuzoba enye elandelayo eyala eMpumalanga. So nje ningawali kakhulu eMpumalanga ngiyeza noma kanjani ukuthi ngifikile khona. Ngifuna ukuthi sizokuthinta mina silungise lento yokuthi your next album tour mabuye eCape Town sishaya lapho because abantu babonile bakuthanda kangakanani nje bakubekezelela. Sibonga nokuyithoba kwakho nokuthi ama-fans akho mayefisa ukuthatha ithombe nawe you are always available. Nama performances ke ohlezi usinikeza wona out of this world. Kubantu abasesebasha kulomkhakha kaMaskandi because nina nithe manifika kuMaskandi na uthatha na umodernizer na ucommercializer. Ufisa ukuthini kwabafisa ukunijoyina kule ndima esenikuyo? Angakubeka nje umuntu omusha mhlawumbe osafuna ukuba umculi cisho ofuna ukufika ezingeni kaMzukulu. Ngakubalula nje ukuthi ubekezela inhlonipho nokwenza into yakho ke wenza into yakho ungafuni ukuqophisana nomunye umuntu ungafuni futhi ukwehlula omunye umuntu wenza into ezothumela umlayezo enhlizweni zabantu nasengqondweni zabantu. Yilokho kubalekile kakhulu kunakho konke ukuthi yenza sure ukuthi umsebenzi wakho mawuwenza uyawuthumela enhlizweni zabantu zizoyithola indawo enhlizweni zabantu hayi ngoba mhlawumbe wenza ngoba kwenza omunye noma ukhona okubonile kwenziwa ngomunye wakuthanda. But yenza lokho okuphiwe yenza lokho okuyikhona khona ocabanga ukuthi uyithalente kuwena. Uba nokustylayo yazi I'm inspired nge-style sakho. Khona yabona yase Carnival City ngifuna ungiphi inamba ye-style sakho ngifuna ukushaya nje ngigqoke nje into ethi mayifane nala but who's styling you? I think i-style sakho when it comes to your outfits uhlezi uyiphumela wedwa eceleni ento ushaya into eqondile. Ufisa ukuthini nakuye lo okustylayo? Engeke ngimemeze igama lomuntu njengamanje ngithi khona umuntu omile nje o-straight oqondile ongistylayo but konke ngisuke ngigqokile mina ngiyakhona